Sanibona emakhaya bakwethu uDlozi wamsibi kuMkhondo TV. Bakwethu njengoba ke nibona ke sila eTennis Court la sikhona khona iqhubekane le khona la ngenhla. Umfowethu ke uma uyogadi ke usowufikile eMkhondo bathi kanginazise ukuthi uzodlala ke kusasa. Abantu ke baphelele kodwa nje ukhona umfowethu uMaxwell uzowazi isichazelo. Kodwa ake sibingelele ibhlisi iqala lisibingelele lana lesithembiso ukuthi kusasa lizobe likhona eMkhondo. Mfowethu sikubingelele Fokajama sikwamukele kuMkhondo TV. Mfowethu yaphela. Ngiyaphila mfowethu. Hayi mfowethu ngikaze ngiqolise kubantu sibe nenkinga etraffic nengozi yenzekile emgaqweni mengabe kuthiwa ngifike ngo-8 kodwa ke kusasa ngizobe ngikona kwangisami ngilele la ulele la kusasa nje ngo-2 ababese bela abantu sobe sengivele cha usho namhlanje uzolala la vele into ecishile phela ngeke phela kumele itholakale belitholakale bekusole mfowethu sowukhona uthini kubantu basemkhondo Awuzwe ngithi abantu bomkhondo kusasa baphele ngobuningi bakhona ibhesi likhona. Siqala ngobani bafike ngoba isikhathi abantu Abafike okay izingane siqale ngo10 sifike ngoba vele majump castle esiza khona ready. Yes Then abantu baqale ngo12 vele bagcwala. Yeah Manje ngo2 noma kanjani uzobugibela stage cha asibonga kakhulu mfowethu sibona asibonga kakhulu sibonana kusasa Sabonga mfowethu sibonana kuseni mfowethu Asiyabonga kakhulu Thank you